Ayisababizi budlala. It's fine. Sanbona bolo. Kunyan bolo. Angsomatekisi waseshepsini umshana wacele. Umbeli sibongo sibuzo sabantwana kambe zakhe. Bathi uPhilip Mawuthande GP Gauteng Province. Yona ke inkunzi malanga ledume wonke umhlaba. Inkunzi eyinkunzi. Ayishaya impembe yabhaqabula kumaskandi. Awulalele nje nali icwecwe elincane. Ayimodingabheki man. Yangena ehlathini man. Bamnikela nosibunzo man. Ayimodingabheki man. Yangena emadethini. Yangena kwi-forest. Yangena kwi-forest. Ay wena sibuzo mama. Ay wena sibuzo mama. Yabuza mina. Ay wena sibuzo mama. Ay lingiyatrika. Ay lingiyadroga. Ay lingiyadroga.
Ishaya maita tupambe.
awusuka ake lapha phakathi Rike, awusukuma ubakhombisa ukuthi hey ay ay ay
ngibambe kancane ngokuba uthela ukujida sifocus ebuye straight.
Ubonile? Yazi kunento abantu abayibuzayo ngesikhathi sisanda ukuqala angingeke ngiveleke mina, it's fine. So ngesikhathi sisanda ukuqala nesiphuzo sabantwana uyakhumbula ukuthi saqala ngalesikhathi kade sicula le ngoma le ethi jikelele uyakhumbula? So uyakhumbula sayishaya ngesonto leyo ngoma leyo ngesikhathi kuzovulwa utshwala komsombuluko. So manje into eyenzakalayo sibuyele studio sekuvaliwe futhi utshwala sasicula le ngoma ethi sikhathele uMzambique. Manje kuchaza ukuthini ke? Nomunye kwangibonela leyo nto nje ngathi yeshe ngathi uMzambique uphelile. Sikhathele wona nekoloni iphelile. Abantu bacacele lokho ukuthi hayi namhlanje usopa njengomzalwane. Usopa njengomzalwane athi uzidlela ama hot wings. Awufuna ama comment Okay, singashaya ingoma yokugcina siqede siyaphumana. Jikelele.
Hallelujah.